lekile kumanje kwathina sisasenemibuzo eminingi so bengingacela futhi bekuwumbono ukuthi mhlawumbe ngingakhethwa mhlawumbe la enduneni ukuthi obani abangabamba i-meeting nabafowethu laba beperfume sibuye ebantwini sibuyele ngento ebambekayo econcrete. Igama lami nguFingers wakaDanise qhamuka kwi-Alexa branch induna yakhona. Ngisacela ukubuza ukuthi njengoba bekuthiwa izoqala ukutholakala from kusasa kunabantu futhi sebeqalile bathi bafaka ama-order simisa kanjani izofika nini enduneni? Ngiyabonga. Ngiyabonga mfethu. Ikhona available njengamanje njoba sikhuluma njoba usho ukuthi bafaka ama pre-order, right? And also kunawo amabhodlela already that aprintiwe alindele ukuthi based also kwi demand ukuthi kungabi nesikhala sokuthola ukuthi awasatholakali sekulindiwe sekumiwe, so engichaza ukuthi isikhona. Sanibonani bafowethu. Okhulumayo umenzi wakwaZulu kwaNongoma uSuthu. Cha bafowethu la ilokhuzana indaba yeperfume esikubukile ukuthi kuzoba ngcono ukuthi kube ukuthi kukhona ama pre-order like abafowethu laba abafuna ukuthola iperfume benze ilist yabo so that Khuzani ezokwazi ukuthola ukuthi what is actually happening ngeperfume because asiyidayiseli thina sodwa naye kukhona ishare okumele ayithole nalabo abadayisa kuneshare okumele bayithole. So sizocela ukuthi kulabo bantu mhlawumbe bengathi ukusibekezelela kusasa kube naleyo list sazi ukuthi mhlawumbe GP kumele kuye mhlawumbe awu100 kuphi kumele kuye ay number engaka then asezosuka kulezo ndawo lezo. Sanibonani nonke bafowethu. Cha mina anginambuzo nje bengifuna ukuthi ngibeke ukuthi akhona ama perfume akhona eswaphathile for ukuthi nibone njengeyinduna ama box akhona lapha emontweni ukuthi asifuna ukudisturb meeting sifuna. Ngiyanibingelela nonke. Umbuzo wami uthi ke kuthina esisethekwini esinganawo ama meeting senza njani njengoba abantu nathi sizobuyela kubona bekhona ababethe bayawadinga. Sizogcina siyibuyisela kumfowethu akwengizona ukuthi uthini. Mina ngicina ngaphendulekanga wepharaza angazi noma uThovane uyobalekela imibuzo zami. Umbuzo ukuthi ngenkathi beqala ukusintroduce iperfume kwavela usisi lapha emaphepheni wathi kwantshontsha idea yakhe so sibuza ukuthi leyo nto isilungisiwe ngoba kuzophinda sidayisela ama perfume abantu phinde vele lo dambe sephinde kuqalwa phansi futhi kuthiwa imiswe perfume. Ngicela ukunibingelela igama uThemba kwaMazibuko. Okumbono wethu futhi ke bafethu ngiyafisa ukuthi le ndaba lena indaba esasiyikhuluma sonke. Imbuzo siyayithatha yesize ngakithi kodwa ikakhulukazi bekufanele ukuthi iqonde ngakukhuba. Okumbono wethu ke nawo le ndaba ngoba phela ihamba naneyinamba ngokuvumelana kwethu naye. Sifisa ukuthi indlamlenze ikwazi ukuthi sinikeze umuntu ozokwazi kuyicoordinate lento ngendlela ukuthi induna kufanele ikwazi ukuthi zi-order ngakuye njengoba kukhulunywa indaba yama pre-order nje kusho ukuthi iperfume ideliver ngoba sekodiwe kwakhokhwa imali. Uma ngabe kunjalo ke lokho kusho ukuthi umuntu o-ordayo njengoba kwenziwa kuma CD ukhokha imali enduneni. Induna ke ngaleso sikhathi iba sesimeni sokuthi iyakwazi ukuthi ke iholele ngoba kuyi-coordinate uzohambisa imali eyeperfume kuphela eseyithathile yakhe akho umuntu okweleda omunye ke lapho. Ifika ngapha ngakithi sekuyimali yakwa liquid dope kuphela sesinikeza iperfume ihambe ke izifikele through induna futhi ifike kumnikazi wayo. Ngaleyo ndlela leyo akekho ozothatha iperfume bese ke sekuthiwa hayi akasakhokhi ke nomuntu odayisayo futhi akeze ukukhala ngelinye ilanga ukuthi ngidayisile ngiyagoleka kodwa abantu abasakhokhi. Umbono loyo asazi noma isystem ezosebenza yini kufanele ukuthi nina nisibonise ngayo kodwa thina ngakithi besicabanga ukuthi le ezosebenza ezokwenza ukuthi kungabi bikho umuntu okhalayo
kule ndaba nangapha kwindlamlenze ngoba nayo ikhona i-organization kufanele iyazi ibe nezinamba zokuthi iperfume ihamba kangaka ukuze izokwazi nayo ukuthi okwendlamlenze ke kulokhu kungaka. Sanibonani nganibingelele. Ukhulumayo uManyonyoba wakwaKhumalo osuka eThembisa. Owami umbuzo nje ke ngicabanga ukuthi uzoba mfishane impendulo yakhona. Ngifuna ukwazi ukuthi mhlambe likhona uhlelo olukhona kubantu abazothengisa iperfume mhlambe ukuthi kufanele yini nabo beyithenga noma mhlambe kukhona ezonikezwa bona ukuthi mhlambe makukhona umuntu othize mhlambe odinga ukuyizwa ngoba kukhona abantu abangafuni ukuthenga into angayizwanga mhlambe ukuthi ayindoda nakho nawe mawufuna ukuyisebenzisa thiwe naye indoda nawe uyifuthe mawuhamba phakathi kwabantu bezokwazi ukuzwa ukuthi ndoda wanuka kahle kangaka iyona le perfume oyithengisayo le. Ilokho mina bengifuna ukukuza. Umbuzo uthi lukhona uhlelo lokuthi uma ngabe umfowethu nangu umbadade efuna ukuthi tsa ngimzwise naye. Impendulo ithi yebo, iperfume noma ngasiphi isitolo uyithenga iphunga la ungayizwile. So kuyaphoqa nje ukuthi ma uthatha ama perfume mhlambe let's say uthatha 50 wadayisa kuyaphoqa ukuthi sikunikeze lena a taste. Mhlambe ke mhlambe noma ngeke ngicizelele ukuthi yakho kodwa usungantshontsha nje. Usungantshontsha nawe uyigcobe uyifuthele kodwa kahle kahle yokuzwisa abantu kodwa phela nawe ngeke sikuvalele ngaphandle ukuthi uthatha kancane. Obe umhle kakhulu akuvamisile ukuthi noma semhlanganweni bese sothinta umsebenzi kakhulu basincome kanti uhlala yenza kahle kuba sengathi nje siyaziba ukuthi usenzele kahle. Siyabonga nje magebhe ukuthi ulithinte lophuzu lokuthi asibonge umsebenzi wendoda. Sibingelele bahlonishwa be perfume. Sibonga futhi nakubona ukuthi finally igcina ifikile. Noma ke sewuthatha isikhathi eside kodwa siya understand izinto nezinto ziba nobuhixihixi bazo ogcina delay ukuthi izinto zingafiki ngokusheshsha. Ngisomangela ukuthi abafethu ngoba sesishayile impela ngokuyiphatha kwabaholi saweza wonke amagama engicabanga ukuthi sizokulandela wonke lokho kushowa ukuthi fanele siphathe kanjani ukuze nama branch siwabone. Leli phuzu leli kahle kahle kube kuthiwa bengiprepareile bekuzoba nje into yeminute kushuthi kahle kahle ingawuthatha mhlawumbe 2 minutes 3 minutes. I know 2 minutes mningi. Kunama improvements plans ekumele siwa discuss kanye nama targets esinawo kahle kahle ezuguqa. Ngasingathi siyabheka. Mina ngizoba mncane nje ngicale ngokuthi le ndima ye-app ebesisebenza phezulu kwayo sahamba safika ku 95% kwasala nje lo 5% izinto zenzeka ngale kulabantu abebasenzela i-app ke lo muntu obe project manager wahamba kwaba nama issue nale company iSmart Palm so basijikjela ngama lawyer bafuna imali kodwa i-app ingakapheli besilokho silwa nabo manje ngathi sesiyatholana manje ngoba nalo project manager sesimtholile ke kwenye icompany kodwa kunezinto bayibiza ngesilungu bathi intellectual property. Angithi intellectual property leyo ukuthi akekho umuntu ozolokhu ehamba afake ilogo kaKhuzani kungekho imvume yokuthi ayifake leyo logo ayenza isitolo sakhe njengoba uNhleki sesho. So siphezulu kwalokho kodwa ngicabanga ukuthi in the next ndilo lokhuluma nani wakwaMasondo. Unondindo lokhuluma nani wakwaMasondo. Point in le nduna ngisacela nje ukuyifaka zonke enyameni. Sanibonani. Umfazi wekula la eSoweto. Bengicela mina ngoba kwesinye izikhathi uma ngabe sinama ngalasi njengoba bekusuke ukuthi imabhida vele siqondene nayo. Amanye amaphuzu okanye ezinye zezinto ezisuke zilimaza lapha phansi zigcina zinyatheleka zilokhu zinyatheleka because mhlambe emaphuzweni elifana nalo leli akusikho kokuqala mhlambe livela alanganakeka sekuyabonakala manje kusho ukuthi ikhona inkinga
bengizocela ukuthi mhlambe kwi agenda item mhlambe manje kwenzekile eThekwini before mhlambe ukuthi kube khona indlela ethile umcimbi wethu ozoba khona ibe khona kwi agenda nje leyo lokhuzana ngalelo ngasizinike isikhathi futhi singajahi sazi ukuthi kuleyo item kuzogxilwa and lapho kufika ukuthi lento ngicela yenzeke kanjani kanje ake kube ake kuthi ngalesikhathi bekulungisa orank bekulungise bese kube nemeeting enkulu eThekwini bengifisa ukwazi ukuthi mhlawumbe banalo ulwazi osisi ukuthi iqele yaqedwa yini angazi ke noma ngibuza abantu aba-right yini okuyinto kumele isamele futhi iphinde ilungiswe leyo ukuthi uma sekuhlangenwe laphana bafethu makuyimpucuzeko akusho ukuthi uma sekuhlangene sekumele ulandele ibranch ozenayo kuphela uma sekuhlangene ke kumele siqoqane sonke kube ukuthi bonke abantu abasuke sebe laphana induna zonke ziyakhona ukuthi ziba control ngendlela kungabe umsebenzi wabantu abathile like goal for an example ubhuti uDlamini uMabaso Nhleki banaleyo commitment ukuthi bahlanga competition azwangeneli thina sifuna ukuya khona ngoba enye into futhi leyo eyenze attendance ibe more ukuthi wonke umuntu usuke ethi ufuna ukuyowinisa iqhawe lakhe ngiyacabanga ukuthi ama competition ake sithi nje siyoyicubungula icompetition bese sithatha isinqumo siwubuholi sibukisane bese mangabe sinokuphikisana sesiyovota ke phela kusebenza intando yeningi eSouth Africa kubonakala ukuthi abanye bathini ngiyacabanga ukuthi leyo iclear ngokwama event esiba nawo ngiyacela ukuthi yethu ngoba masingabheka nje la induna mhlambe kwanami bengiplan ukuthi ngizogqoka according to ublack no blue kodwa manje ngoba sekukhona uJonathan D ngawugqoka nawo Jonathan D ukhipha ijacket emnandi ngifuna ukuza ukuthi ukhonani ofuna ukusho something ngephuzu elishuwo umfowethu kahle mina sanibona mfowethu nangohlebendoma ngisempumalanga kahle mina ngicela ukuphola ngawo umbalo weqhawe lo umbalo weqhawe umuhle kakhulu mama jacket sa Jonathan D mahle kakhulu njengoba eshilo masonto lokhuzana kodwa akasabuka ukuthi hayi ngeke asiyilethe la usuku ke sasithi hayi luzomenyezelwa ngelanga lempucuzeko ngoba kubalekile ukuthi singalimemezela usuku manje niyabaza ubudlelwane bukaMaskandi nempucuzeko ukuthi awukwazi umcimbi onjenganaloyana wempucuzeko umcimbi osubranded ukuthi wonke umuntu uyawazi ukuthi sokuwumkhosi woMaskandi loya ngalelelanga kusuke kuusuku la khona wonke umuntu asuke eyoyibonakalisa ukuthi ungakanani ububanzi bakhe kuMaskandi unfortunately selokhu nje saqala athi ungenele emncintiswano wokubalwa kwabantu abaningi alikho akekho ngisho yedwa ke sondele eduze kwethu kwala ngisho sebehlangana bonke sebethi bayinto eyodwa balwa nathi akulula siphele ngoba lento siphethe abantu abanzima kakhulu abasebenza ngamandla futhi abantu abakwaguqa bayayimela into yabo futhi uma ungezwene nokhuzani bese uthi uzosekwa uguqa kukancane ngoba abantu beBlue Nation bafala engifa khona engikuncomayo ke ngoba ngeke ngibone kwezinye indawo thothi abantu abaningi abasenalo iqiniso kodwa la sine iqiniso liningi kakhulu ngesilungu bayebethi usuke uloyal uma ngabe unjalo baloyal abantu kumuntu wabo futhi ngeke ngithi mina abantu but uma uzobuka lapha ngino 187 likes ukuthi umuntu uma engabe akahambisani nento engiyenzayo yini nga-unlike ukuze ngalokho ehlupheka kunabantu abangena information vele kunabantu abangenalutho vele abazolusho akho lutho thina information yakho umlayitana uthola ukuthi mangabe angisayipostanga le jacket izola ngithi manje befuna ngiposte le jacket ngiposte nale sengiposta lena yodwa manje yabo uJonathan D usiyaqala complain manje skipha ama jacket awu2 but ubukakala uphusha yodwa iyona ezohamba so ufuna manje ngipostele ngiphinde futhi angithi ngidlulise mhlawumbe 20 minutes ngiposte enye okay gcinini besikhuluma ngama jacket izolo kade ngiyoperform ICC izolo ufuna ngivuke ngisho namhlanje ngayifaka ivideo ukuthi ngiyoperform ICC uyabo uma ngiphuma la mhlawumbe kumele ngiye ground in FNB angingaposti lonto le ukuthi ngise ground FNB yabo kusasa mhlawumbe kufuneka ngiyakalekisa mhlawumbe kusasa nayi show me your number iyangibiza uMabalane kunenye iprogram ngifuna si-announce manje iyona information eningi asikuunderstandeni lokho information eningi njengoba bengaposta hayi kulo bengaposta bengathanda akukho abazokusho vele yabo uma ngabe mina umuntu
enza ivideo ecula isilingo nangu umama lapha uthenga iCD yesilingo bangisendela abantu ku WhatsApp nangu inali ikhehla lapha ligidela isilingo bangisendela abantu ku WhatsApp ngimna lonto ngibona imarket ngakwela misayidi fanele ngijikjele ngishare labantu